Kuyintokozo-ke ukuthi siphinde sabuya namhlanje. Ngiyathemba uyaphila la khona uNkulunkulu ekakulonde ubusise. Siyathemba ukuthi konke-ke empilweni kuhamba kahle. Ngathi-ke nokufisayo kungaba impumelelo. Mina-ke uPastor Uningi, i-channel Nufliq. Sibonga nje ukuthi uyingxenye ye-channel. Engathi-ke ungihlezi uyingxenye yale channel ngaso sonke isikhathi. Uma singakakuphendula comment section, you are free to use my number ukungifonela. So akusho ngamanye amazwi akekho umuntu ongacomplain athi angimphenduli, because i-number is there to call uma ukuthi angakuphendula comment section. Fake i-time enough. Umuntu engamphendula umuntu ongWhatsAppayo, uWhatsApp angiwusebenzisi kanza kwethu. uWhatsApp is for personal use. Ngiyakhona ukusensa kakhulu uma ngisesikolweni. Angiwusebenzisi uWhatsApp. Ngisesaba ngisesikolweni ngenxa ukuthi isikolo siyaphoqa kunama kulezi zinto esizenza via WhatsApp, uyabona. So timetable and classes communicate via WhatsApp. So WhatsApp angiwusebenzisi ama calls. I prefer calls mina, yabona, especially when it comes to dreams. It's very imperative ukuthi umuntu afone. So namhlanje sibheke iphupho lika Elena Baloyi noma Elina Baloyi. Uthi-ke sawubona Pastor, uphupha kuhamba phezulu kwezinalithi kulezi ndambe ezibomvu kulawo manalithi kodwa-ke engakuhlabi. So la into esingayisho la ukuthi uma uphamba phela kwalezi zinalithi zinalento ezibomvu uphawu oluhle, ngoba lusho ukuthi usuke uzokwazi ukubhekana mhlawumbe nesikhathi esinzima nozungu mhlawumbe lababi noma uzungu labathakathi asuke bekwakhela lona, futhi angeke wakhubeka noma-ke ngeke kwaba nomthelo omubi lokho empilweni yakho ngenxa yokuthi uma kulezi zinalithi azange zikuhlabe, yabona. So ilokho, but la kuyavela ukuthi usho kunabathakathi abathile, kunabantu ababi abazama mhlawumbe ukukugadla noma ukwakhela uzungu lubi, kodwa-ke lokho ngeke kwaba nomthelo omubi empilweni yakho. Siyakubongela-ke, qhubeka uthandaze ngamandla. So asale silibheka-ke la ngamabomu uphawu lolu lwey'nalithi. So uma uphupha iy'nalithi vele kuphawu olubi, ngoba lungachaza ukuthi lindela mhlawumbe ukubhekana nencindezi noma ukuphoxeka, ukudumala kanye nebhadi mhlawumbe kwezothando nanesikhathi esinzima kanye nokuhilizana nesithando sakho, yabona. Okwesibili esingakubalula ukuthi uma uphupha izinalithi, uphawu lungabuye lusho ukuthi kumele mhlawumbe uqaphele abantu abangahlebezanga ukukunyundela, noma ungahlolo ulahlekelwe mhlawumbe abantu abangani obakhonzile, noma-ke uzokhashulwa abantu bethembayo. Okwesithathu esingakusho ukuthi uma uphupha inalithi kuyenzeka kube uphawu osuke likhomba nje ingozi, likhomba ubuhlungu, likhomba inhlupheko ngase uyithola ubhekene nayo, yabona. Okunye singakubona ukuthi usuphupha uhlatshiwa yinalithi, lolu phawu suke selusho kube luqaphele ukuthi ungenzeka ubhekane nezinkathazo ezithile, nezinsongo, lingasho ingozi, lingasho ubuhlungu, lingasho ukukhashelwa ngenxa yomuntu noma okuzoza ngenxa yomuntu odelelekile ungalindelwe, yabona. Singaphinde sisho ukuthi umuntu usuthunga-ke manje, ungathi uzibona uyathunga ngenalithi. Uphawu oluvamile ukuthi lisho ukuthi lindele ukubhekana nesimo esinzima nokungakhululeki emsebenzini wakho okuzomela mhlawumbe usiqazulule, yabona, leso simo, yabona. Kodwa futhi siphinde sisho ukuthi kuyenzeka-ke futhi umuntu uthunga-ke manje izingubo ezidabule noma iy'ngubo ezindala ngenalithi, kube uphawu sithatha njengoluhle, ngoba lona kwesinye isikhathi suke lusho ukuthi-ke izinkinga ebudlelwaneni bakho mhlawumbe zizonqotshwa ukuthi ubekezele, uphinde uphokophele phambili, nanokuthi ube umuntu ozehlisayo, uphinde ube umuntu ozama ukuthola ngasonke isikhathi isixazululo. Asiphethe-ke ngelithi uma uphupha ulahlekelwa yinalithi uzama ukuyicinga, uphawu oluhle futhi nalo, ngoba lusho ukuthi linile isikhathi senjabulo nesasasa ebudlelwaneni bakho, yabo. So uma uphupha la ngathi uyathunga vele ilahleke inalithi, uyicinge, ukhathazeke, uphawu oluhle lisho linile isikhathi senjabulo nesasasa ebudlelwaneni noma nje nabantu ophila nabo. Siyabonga kakhulu-ke. Ungakhohlwa ukuthi uma ususubscribe ku-channel, thina sikhuthaza abantu ukuthi-ke uma asithi abantu abasubscribe, kodwa sithi uma sebesubscribe abantu bekuthola kukuhle emehlweni abo, abahlezi beyilandela i-channel. Uma ukuthola kukuhle ukuthi kune-content oyitholayo enhle, like le video le, akusiyokuqala akusiyogcina, khona esiwenzile khona sisazowenza ensuku zonke sinama-video siwafakayo. 2, qinisekisa ukuthi before ubuze kwi-comment section noma before phone uku-search box wasesha iphupho lelithaliko yini malikhona siwe
siweni phansi lemadolo kulela kuyo Jesu siweni phansi lemadolo